Eyi mkhulu, nginenkinga la, ngibathi ngiyazama ukuzibulala, kuyabheda. Ha. Boma sininginingi ngizithele ngamanzi ebusweni. Ha. Mara ngisha la mkhulu. Ngilande nethishu ngithi ngiyayihenga. Sengibuyile mkhulu ngoba ngisiphongo phansi mkhulu. Emkhulu kuyabheda mkhulu. Bofuna mosivelele kufa. Maye kwaleni. Abakhulumi bani? Yabona ijaha leli. Leli lizama ukukutshela ukuthi wena hayi vele angeke uzufe. Angeke uzufe. Angazi wathatha siphiwo samkhulu wakho. Ya mkhulu wakho wafa. Wabuya umoya wakho wangena kuwo. Bona-ke le nto le ngigibela la. Mtsitsi lo. Uzofa ke kusasa. Ngeke. Uzofa. Uzaphi washayisa imoto. Sale la. Mtsitsi le nto le. Ha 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 ha. Mtsitsi. Ha. Ha, uyayizwa mara le nto eshiwo kulo mntwana. Eyi nawe, awungiphendule phela. Yini uyagodola noma? Ngabe liyi abanikazi umuntu o-wrong la. La? Hayi man, hayi man. Awuzame ukucabanga kahle. Please.